Inkosi inibusise. Oh, mana kuza mfethu. Omnye wabhala umabhalane kulezindawo zasendwedwe ubhale inkulungwane zengaigidi emasukweni ekubeni. Shutha mshumayeli. Abizayo kuqale sifunde umthandazo wenguqulo. Sizocela umshumayeli Magwaza khona lapha ekhaya ole ngomthandazo wenguqulo. Inkosi ibusise. Cela ukucula bhuti. Isiqalo somthandazo wokuvuka imini mayibe inhle kwabayingcwele. Bandla elithobekileyo likaMenzi wezulu nomhlaba, sesiyamdumisa manje odunyiswa imihla yonke. Amen. Silandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla onke, Yise wabo bonke abamkhonzayo, usisa ukuvuka kwethu namhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Jehova ungumalusi wami, angikweswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Iziduko zami zemizuzu akazikhumbulanga ngisesesiswini sikamame. Akayukuzikhumbula namanje ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Uyakubuyisa umphefumulo wami emadlelweni amahle, angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba okubi ngokuba wena Jehova ukimi. Ntongo yakho nodondolo lakho ziyisihlangu songivikela. Ngiyathokoza ngazo. Wena uyendlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Gcobile ikhanda lami ngamafutha, izindebe zami ziyachichima. Phela okuhle nomusa okuvela kuwe uNkulunkulu kuyakungilandela imihla yonke ukuphila kwami ngenxa yomsa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami ngokungivumela ngomsa wakho. Silandelo sebandla. Namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Ungaphuthi umkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho ngale mini avuse ngayo. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ngokaJehova. Umkhonze ngokumthanda. Noma uhamba endleleni mkhonze ngokuba uthwelwe nguye nasekuhambeni kwakho. Noma uhlezi endlini yakhe emini mkhonze. Noma usemsebenzini wezandla zakho mkhonze ngokuba nguyena onika umphefumulo wakho ukukhuthala. Noma uthuma indodana yakho nendodakazi yakho uyithume ngegama likaJehova. Uyithande indodana yakho akuphe yona uJehova ebuhlungwini nasekuhluphekeni. Silandelo sebandla. uNkulunkulu namandla ondakazi yakho ukudumisa uJehova uNkulunkulu wakho. Ngaze uthwale icala layo longayifundisi kahle kwakho. Izinsika zendlu yakho mazidumise uJehova. Neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. Bandla elithobekile nelihloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba. Menzi makavume ukubusisa ukuguqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. Nkosi uNkulunkulu, Nkosi yomusa nesethembiso. Siyabonga nokubonga usigcina kwakho ngalobu busuku namhlanje. Silandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalentsantsa namhlanje. Sinike izingqondo eziphaphemeyo. Usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini yokuziphilisa. Ubuthongo bokuvilapha bungasembathi. Nkosi Jehova usinike umoya wokukhuthala silime silime sihlakule silinde sikulimileyo nesikuhlakulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Siyakuncenga ukwamukele ukuncenga kwethu. Kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi isono kuvilapha. Umuntu ovilaphayo ufana nenje ehlala ngokucela ukudla kubantu. Ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngakho ungahambi ucela ukudla kubantu. Ihlabelelo. Vuka nathi. So. lesifundo noma libalele lima ngokuba usazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso noma liyana lima uhlakule ulinde kungonakalo okulimileyo nokuhlawulileyo bobu yezwa-ke ungabi sedeleli salamazwi buka namahloni ukuhamba ucela ukudla kubantu kanti uNkulunkulu ukuphile izandla zakho ukuba usebenze ngazo ungahambi ucela ngazo ukudla manje wena sewuhamba ucela ukudla ngazo na awusebenzi ngani ngazo bonke abavilaphayo bawukulahlwa igazi labo liyakubizwa esandleni sabo aliyukubizwa esandleni sikaNkulunkulu ngokuba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvilapha kwabo uNkulunkulu baphile izandla zokuba basebenze abasebenzi izandla zabo bazigcinele ukuhamba becela ngazo ukudla bamthela ihlazo uNkulunkulu silandelo sebandla izinhliziyo zokugcina imithetho yakho ngale mina osivuse ngayo ebuthobongweni ebesingenamandla okuzivukela kubo ngaphandle kwakho uma umfundisi bosifundisa wena ukukhuthala ukuze abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe uma wena mfundisi uyinhloko yokuvilapha kubantu awuzuba umthwalo phezu kwabo na futhi wena uza kuphila ngani kuzoba ihlazo elingakanani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu na uma ke wena wesizukulwane sika-Adamu no-Eva okwathiwa kuye ensimini yase-Edeni lima ulinde bonakala uthabatha isimo sobunju uyazethuka wena ngokungathandi ukusebenza silandelo sebandla Ngisukuma nokubongela bonke abalele lapha ababhebezayo. Ngale nkonzo abazoyithola namhlanje isibathela yonke iminyaka esibalethela kanye ngonyaka minyaka yonke. Lokuyinkonzo yokuzobakhumbula ngoba nje asibabekile asibalahlanga. Kepha siyabakhumbula ngaso sonke isikhathi. Sizobanxusa-ke ukuthi nabo-ke bangawadili amakhaya abo. Nibasizela sizothi vukani niphenduke nibheke amakhaya enu nike ingane zenu iy'nhlanhla. Sizobanxusela-ke ukubhombela ukubani abakhumbule abangezanga kahle besela emhlabeni abageze ngensipho yakhe engcwele. Siyazidinga izimbunga kaNkulunkulu Shembe zanibusisa. Amen. Njengoba silapha sizonxusela bonke abalele lapha. Sibanxusela kubhombela ukuba niyabakhumbula abangenzanga kahle beselapha emhlabeni. Aphinde bathethelele emacaleni ababenawo. Amen. Bese kupheleni bagcine bewuzuzile umbuso kaNkulunkulu. Amen. Sinethemba ukuthi bowuzuza ngoba ikhiye zezulu iphethe wena Bhombela. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Sengicelela nathi ke siphilayo. Kodwa same ngomthetho kaShembe. Amen. Singaphuma endleleni yakhe. Amen. Masihamba ngomthetho kaShembe siyothi noma sigula sifice ukufa. Asikukusaba ngoba sobe sazi siyongena ezulwini. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Akungabi khona abadukisa izimvu zikababamkhulu. Kepha izimvu ayiluswe ngendlela ubabamkhulu athi ayiluswe ngayo. Amen. Ngoba kuyenzeka abantu badukiswe. Kodwa ngiyethemba ukuthi abashumayeli bazoya ema le ndlela balungise abantu emathempelini ukuze uma kufika isikhathi esinjengalesi simfikele umuntu evele nomphako ukuthi uyongena ezulwini. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Kufanele sikwazi kakhulu, sifanele sazi ukuthi izulu liyasetshenzelwa. Uma uselapha emhlabeni nje fanele ube nenhliziyo enothando. Amen. Nokubekezela. Ungabi nolaka. Kuze kuthiwa kuwe awungeneki, uyangeneka wo. Kanti uma umfundisi kuthiwa awungeneki, ubani ozoyalela abantu indlela kaNkulunkulu? Okugcina-ke bantwana baNkulunkulu, ngicela Kuthi phakathi kwenu uheleze umoya wokuzwana. Amen. Amen. Uma ngabe kuheleza umoya wokuzwana kuthina nokukholwa kuyogcigcima amakhanda ethu nasenhliziyweni zethu. Kodwa make kwaba khona ukungazwani, uNkulunkulu akahlali nabantu abangezwani, uyaqela bese kufika leyo ndoda leyo edunga amakholwa. Ngiyacela-ke mina ukuthi lesitimela sikaBhombela amaNazaretha sisiphathe kahle, kungabi khona abasiphathisa amasondo, ngoba kuyenzeka ukuthi sihamba nabaningi kodwa manje inhliziyo, ngoba inhliziyo iyambulala umnikazi wayo. Bese jabuleke ukuthi hayi ngikhona ecashe kubantu abaningi. Nale mihlangano-ke emaNazaretha yasebumnyameni ayifunakali. Anoza nje kumina phambili ngicela ukuthi baba sicela ukwenza umhlangano othize, ngizonivumela. Uma ngabe kuwasesontweni, bangaze ngewena osontweni ukuthi ahambe owenza kini. So ilungelo yelami. Amen. Siyaliphetha-ke bantwana baNkulunkulu. Selibhombela silungiselwe nembeza. Amen. Silisabe ihlazo. Bese kuphela namanga ke sontweni. Amen. Ngoba amanga ayalibulala ibandla. Inkosi ibusiseni izwini. Amen. Oyingcwele. Amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo se-448. Sizocela umvangeli inkosi wakhona lapha ekhaya asole ngalesihlabelelo. Nkosi imbusise. Sisanina wasemi Asibonge. Ya amashisha ngena ukuba niyahambe engena endlu nendlu ebusisa ecela amanzi avusiwe. Athi inkosi ngibusise, inkosi ngibusise. Ingane engakabi nacala, ingane engakabi nasonto, izobusisa abantu abalele lapha babizayo. Nina nenhlanhla enkulu kabi thandazo abantu ababusisa amathuna kube yingane ezincane. Emva kokuba ke seyicelile ke ingane kuyolandela amakhosi. Ahambe beka imbali. Ithandaza. Landela abefundisi, bavangeli, bashumayeli. Lebandla lonke lamaNazaretha. Sengiphuma phuma ema Lapho. Siyabonga bantwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu esiphephisile engozini. Siyabheka izandla kuwe la siphephile. Inkosi ibusise. Inkosi ibusise. Inkosi ibusise. Amakhosazana nawo athandaza nakefika. Asambe kusuka. Amen. Phela omama.